Kanti buphi ubulungiswa kulelizwe? Ngaphambi ngiqale lenkondlo bengizothanda ukuthi ngikhulume nawe mntana ngichaze ukwenza kulelizwe. Ngaphambi uyithumele indodana yakhe ize kulelizwe izolanda ibandla esengisho labantu abenze kangcono. Ngabe uzolanda lephi ibandla noma uzolanda amasotsha ngisho biwona achanaza kulelizwe likaMthaniya. Sengisho phela thina ingceke ukuthi thina abaholi bevangeli thina abashumeli bevangeli sesigqunywe ngaphakathi endlini sakwazi ukuphuma. Kahle mdali ngabe uzothumela indodana yakho kulesizwe sibi kanje. Bese ngisho kulelizwe kukhala ngabantu besilisa ngamagumbamano omhlaba kunyathi isigazi magumbamano omhlaba kukhala ngabantu besilisa kuthiwa beyahlukumeza kanti apha amadoda aqotho. Bengizwe kuthiwa umdala ubona magumbamano omhlaba yonke into enzakalayo. Ngabe uthula uthini uma sihlupheka kangaka? Ngabe izinsuku zokugcina lezokhuluma ngathi lapho umbuso uyovula nakhona abantu beyodlana bonke ngisho babafundisi bamanje sebeyathola ukuze bekwazi ukuba nebandla ukuze bekwazi ukuthola abantu abaningi ebandleni. Mdala akuthule ngichazele ngathi awizwa kahle le ndaba. Mhla indodana yakhe isifika kulelizwe izolanda ibandla lakhe ngabe izolanda lephi ibandla? Ngabe izolanda ibandla amasotsha namaphoyisa. Ungcono uvela ubathathu bese bahambe beyogada ingilosi ngaphakathi ezulwini bathi nala mhlawumbe bayahlwe ukusigada ngibibona bahlukumezayo. Phela abaholi banamuhla sebengogombela kwesaba basakwazi ukuhola thina kepha sebeholela iphakethe labo sekwazi ukucebisa imndeni yabo. Kathi mdali makuthiwa uNkulunkulu ubona magumbamano omhlaba ngabe imapha magumbamano omhlaba bona ubona kwamanye amazwe thina sibe semnyama ukwazi ukusibona. Kanti buphi ubulungiswa kulelizwe? Usukuzintsha namuhla iqhosha ukuthi ngathola inkululeko mina ngine freedom. Kepha bekhohle leyo freedom yatholakala ngegazi. Kukhona imizi eyalahlekelwa ama breadwinner ubhala kangcono. Khona imizi yalahlekelwa abaholi babeqotho ngenxa yenkululeko babelwela thina kepha namuhla lenkululeko sebeyibukisa ngayo. Sebekhafulela phansi phela sithi izulu izikhambi izigugu. Bengasho izibe kusho isingisi okuthole kalula kuza kalula futhi kuhambe kalula futhi kufike kalula ngoba lo mhlaba into angayisebenzelanga. Mntana ukuthi ngichazele kahle ukuthi kwenzakala kulesizwe sakithi. Izalukazi seyisaba ngisho ukuphuma ngaphandle ngenxa yamadoda namuhla senyukubeza izalukazi ingane namuhla seyisaba ukujakadula ngaphandle ngoba ubaba babo sebephenduka amasoka sengisho wena amabless. Mntana kanti buphi ubulungiswa kulelizwe? Magumbamane omhlaba kukhala ngabantu besilisa kanti apha amadoda amaqotho. Phela amadoda namuhla asengamadoda ngobudoda babo kodwa hayi ngesidoda sabo. Phela amadoda namuhla asengamadoda ngesidoda sabo kodwa hayi ngobudoda babo. Cha kahle lento indida le. Bengithe kuze lenkondlo kahle ngiyiqala. Bengicela umdala ehlale phansi lapha ehlaleni sobukhosi. Ukethe ubhala kangcono mhlase ngushiyela umhlaba ngiyohamba emhlaleni ngiyohlala emhlaleni sobukhosi. Uzohlala kanjani emhlaleni sobukhosi ungayazi indlela esezulwini? Ngisho babafundisi banamuhla sebethwala ngathi sebehlukumeza ngisho izingane uze bekwazi ukuthola ibandla eliningi. Hayi man. Phela abavangeli banamuhla sebasikhokhisa ukuze sikwazi ukuthola ivangeli sikwazi ukuthola izwe engcono. Hayi man. Mthale kanti buphi ubulungiswa kulelizwe? Ngiba sengithe ngiyayilalela kahle lento enzeke lesizwe sakithi. Uma ngithi ngiyabheka emaparlamente sekwaba lapho kushawa khona umgangane senqekiswana ngamagama abaholi banamuhla basenandaba nathi sebeqophisana ngamagama ngisho ungene enkundleni zokuxhumana sibefica bethukana ngenhlamba bechaphana ngenhlamba. Mdala kanti uma ukuthi uyabona magumbamano omhlaba ungakuthula uthini isizwe sakho masinje ngabe indodana yakho umuyithuma ufuna ize kulebo umnuko okugcelela sengisho phela igazi ligcwele magumbamano omhlaba ngisho uhamba apha kunyantisa igazi ngabantu bakithi abafayo. Kanti bapha abaholi abaqotho sesisaba ngisho nokukhuluma thina imbongo siveze imbono ethu ngoba masikhuluma sesihlala ngaphakathi eziseleni ezimnyama. Mdala kanti osiphelane sisiphiwo sethu uma uzokwazi ukuthi siphinde siboshwe futhi kanti mdala usinikelele lamakhono ethu sikwazi ukuqhubekela phambili ngempilo ze sikwazi ukulapha inhliziyo eziphukile kepha singalapha ngayithi. Phela thina imbongo sikwazi ukuphulukisa abagula kepha bangaguliswa ngayithi. Kanti buphi ubulungiswa kulelizwe? Ngicela mdala ukuhlale phansi uyibuke lento engikhuluma ngayo. Sesisaba ngisho nokuphumela ngaphandle ngoba amasotsha iwona asephethe. Kanti bapha abaholi banamuhla ukhumbula ukuthi mhla sigqibe oMandela sigqibe uFtibiko sethi bagqiba konke nenkululeko yabo. Kanti inkululeko iyiphuma isizwe sakithi sifa kanje uma ukuthi umdala uyabona noma umdala uyavikela. Ngiyathemba umthandazo wami uyokwazi ukuyiphendula nambe ngifisa ukuyiqala la inkondlo kepha phambi ukuthi ngiqala inkondlo bengithe ngifuna ukukhuluma nawe mdala. Bengifisa ukwazi ubuphi ubulungiswa kulelizwe lakithi lafe likaMthaniya liyafe laphunga nomakeba magumbamano omhlaba sekhalwa ngabantu besilisa. Ngicela mdala ukukhuluma nathi sikwazi ukuzwa ukuthi uqonda ukuthini kanti buphi ubulungiswa kulesizwe sakithi umezi lapho wathi.